Phuzele ihle lento yasesigele yasibulala ayona buka umuntu asazi itori asanothi idume ePTV siyibona amaviki ephakathi wethu hey ayine Wi-Fi yesikhathi nayo ngomthelele mzala sanibonani yebo mzala njani ayisazali mzala asitanazi mzala kuhamba kahle kodwa sikahle mzala sanibona nesenikhulile yakhazimula nje akuzama mzala kuphila kodwa ke ngcono kwethu nathi sishikwa isikole ngcono nina iNW siniphendula ogama mzala uthini mzala ifletha abantu abasha manje uhlala ungaphenduli nawe so sifunda izinto ezisha hamba siyafunda ingakho nje manje mzala ubekwa yini lapha noma uzosibona na umalume bakho kahle bengithunyiwe lapho umama ebese ngizobika umsebenzi ungapho ulundi labedla ibhizi nje angazi ukuthi umalume nomalumekazi bathelezile ngalomsebenzi lo bese zwile webzala lo daba lolo kodwa besingazange ukuthi ungalephela sonto siyabonga nje ukuthi usazise ngizobabikela ke nabo omama masibebuyile ngoba basaye ngasedolobheni hayi ungcono ke mzalami usiyobanzisa abantu abadala nami ake mbambe ilocal ngazi khwala le kakhulu hawu mzala sengenze iphutha lapha angisamazisanga umfowethu lapha umzoke lo igama lakhe umngani wami mzo ungamahle lo mzala hayi ngiyajabula ukwazi umzala wakhe amahle ngiyajabulela futhi ukwazi bhuti umzo ngiyajabulela ukwazi mzala ngaphambi kokuthi ngihambe sacela sikhulume ngapha ekamereni ya mzala wale phuzelehle mzala umani manje lo uthola kanje umzo umngani wami uswahla bona uswahla sayiphamile la sayiphamile uthini ngimama uxola ke mzala usuyongikhulumela la phela uyabonje la singokuvusa umuzi ngobona singokuvusa nje mzala usuyongikhulumela naye kodwa ungasho phela ukuthi kuvele ngami lento le yabo mzala mana ke mzala wena usho isho mzala uyabona ukuthi sayiphamile siyavusa nje umuzi lapha yimi nayo mzala uyabona baba mzala ungahleli mzala uhlisa umoya ngifuna ukuthi mangiphuma la anginamathele mzala ungasho kodwa ukuthi kuvele ngami nje yabo uround it nje mzala hayi khuleka mzala ngizokuthintela nje hayi siyobabikela mzala batshela ukuthi ngifikile impela hayi akunankinga mzala ngizobatshela hayi uyobuya ubonana ngenzala akuhluphi hayi kulungile kazi la hayi kulungile sisi siyisela kahle manje kwenza njani ukhuluma ngani umfolo hawu kanjani manje phuzelehle bengithi phela umzala wakho lo hayi ngeke ngashade nami nje mina ngithi uzomfollow usho kanje hawu kahle umbona ngedlalisa amehlo hawu kahle ngene ngani wenza ngiyabona kulungile baba Abate phela ungena ngani ngiyacela njani yaphela njani ngiright yazi angidilanga kahle kahle ukubona ngoba ngiphuma lapha phakathi nje uphume nje umuntu ongathi uya e-toilet kade ngisekuwena bengicela ukukhuluma nawe uyakhuluma nje khuluma awudala uyangibona nje ngakhapha mhlawumbe sike sikhuluma khapha mina ngiyakwazi ukuyihambela okay no ngiyaxolisa kahle kahle nje hayi ukuthi angazi uma ngiyophinde ngikubone ngoba ngisuke kufanele nawe uyafunda yabo wena uhlala le eNorthwest manje ishi kahle kahle ngizothini mhlawumbe ngoba uyaphuthuma ungangiphi namba yeah ngoba ngisuka la ngishona le ngiyayazi nje futhi ungangilandeli ngicela ukuthi ngivele ngenze kanje lento le amahle ngikubone ngakuthanda ngizohluleka ukukuchaza ubuhle bakho nobukhazimula kwakho kodwa enkuze ngaphakathi kimi kunokhe kwezwakala ukuthi uyintombi efanelekayo ukuthi ngoba sothanda kanye naye soqedile iya kodwa ngingalendela impendulo koni kanje amahle
kati. Hey, yabuya ingoyi. Ya ne. Manje kuhambe kanjani? Hey, phuma ke ngona umuntu ayifile lapha. Yini manje? Hey, lo muntu uthi afunda ukukhuluma nami. Hawu. Unje ukhuluma. Kanti ufika wenza njani lapha nifika halo? Hayi ndoda akubanga lento echaza lo muntu lo hayi ngathi impela akayizwa. Into kumele uyamukeleke kodwa phela ukuthi ufika nje okokuqala sekuba njengoba ufisa wena. Hayibo futhi lo muntu uhlala eresi. Uyayazi impilo mfethu, uyazi ukuthi sesiphila kanjani mfethu kuleso sikhathi. Ngeke kushiye ukuthi ube intombazana. Hayi kahle bro, Nakutshela. hayi kahle bro ngeke. Ibuke lento le. Ayeke ukuthi ufika wona seku right ufika nje. Yabo ukuba mhlambe awuyena umzala wakhe bezothi ngifisa ngicela ungikhulumela naye manje nje afethu ngeke la muntu la for izindaba yakhe hayi ngeke ngiqhubeke nalo muntu oshaza kanje Manje uzohlehla nje ngalokho. Awufethu ngangithi ngikuvalile vele ngisazobheka ezinye izingane la sisazophuma sithi ukhalaza la sibone naseyitolo ingane egrand ayilona hawo umuntu ongafuni ukuthi ngikhulume Hayi. hayi Mhlawumbe indlela wena ofuka wayibeka ngayo awungene ngenye indlela ubone ukwenzakala. hey wendoda uphumula udaba na iPhone ikhala uyizwa leyo ngale ekhwayithini Hey. Angisanake nayo phela zini. umzala wakho selonile sokulapha wahle Hey. Mzala kamzi. Yekazi. Njani mzala? Awu sengize ngafika mzala. Awu siyabonga mzala kwashesha kangaka. Hayi ngitholile okhala mzala. Awukuhleke kuhleke. Manje mzala awusho lo mfana wakho ukhulele okushili noma ukhulele phi nje. Uvudela wadila nje lapha. Hayi sihlala naye la emakhaya. Ukuthi yeke phela sonke sifunda le ekudeni. Kodwa nje nawe uyakhala ngalento oyibekayo. Mana phela mzala awungithambisele phela. Hey. Mzala uyakhala lo muntu angazi ukuthi umenzeni lapha ngaphandle kanti wena wenze njani ngoba phela bengitshela ukuthi sikhulume kahle kusho ukuthi wena ufike waqinisa kakhulu. Sikhulumile lapha nomzala wavela wadikile umfana angazi ukuthi kwenzakalani nje mzala ngakho nginakho ngicela umzala wami wena mzala wami ukuthi ngithambisele. Wangaqinisa kakhulu wena mzala. Angiqinisanga kakhulu mzala ngiyasho nje ukuthi angithambisele lo mzala. Hey mzala. Sangibonini mzala wakho. Hayi mzala ngazi ukuthi ubuye umtholephi ngoba uyavuka kusasa uyahamba ubuyela esikoleni. Lalela ke mzala. Manje ngiyeza ngizolala lapho kwamalungu. Usho nje gazi. Ngiyeza. Aha. Hayi ngizozama mzala ngazi ukuthi kuyofika phi kodwa nami ngizozama. Kodwa ke ungafika mzala ngoba ikhaya lika baba linezindlini. Akuhlopheke mzala yimi lapho neza. Gazi lami nje. Hey. Mzala bakithi. Yini usakwatile nivoto? Andlutho awukade ngivile leyanto leya Ngiyakwazi kodwa mina. Ngibona ukuthi usayibambile le ndaba kaMahle. khululeka mfethu ilesi story lesingenza ngibe emotional ngathi konke lokho bafu Angazi nami. Ungibani? Yebo mzala. Ungangena mzala akuvaliwe. Yekazi. Yeah mzala. Sengine yabuya futhi. Yeah. Yini kwenze njani kasi? Oh, ukuthi ngithole i-call umalumekazi ukuthi angizolalela ngaka ngoba inkukhu zakhe zisele zodwa nani niyazula manje ngipheke imuntu vele la. Bese nijile kodwa. Yeah, bese ngiphekile mzala kodwa no mama. Hey, uyabazi Saza bese useliya kusele nje into kanje. Songada phela nhlala emaresi ngibeni ngadli. Hayi kodwa uyabona nawe ibhodini kupheka phekiwe nje phela. hayi mfethu ake ngiyolala ile kamera inhlele Kancane mfowethu kancane. Ngisacela ukuyokulandela ublacket ogcingweni okwamanje. okay thank you Ngizobuya manje. alright Yini? Sakwatini. ngikwatela ini Kodwa ngimaphi? hawu kahle ngidlule ngidala lot emini mfethu khululeka ngami Yini uyaphi manje? kahle ufunani kimi angisa understanding ngempela ke manje Ufunaye? no lalela
Emini ucacisile nje ukuthi awufuni ngisho ukuthi ngisho ngikhulume nawe, yabo. Yini osayifuna ukuthintelana? Kahle ukudla amandla. Oqala yimi engithe ubhuzelile akukhulume nawe ungishele. Kuba ufundwa yimi. Kahle nje safuna ngiqhume noma Hawe, ngisafuna hawu. lento yakho zokuluzisa. Awu, yazaza njabu. Ungandlele la. Hayi. Letha.